lude udaba lami lude and luvusela umunyu. Nginomyeni ngisumyeni ngoba usangilobola wakhipha inkomo ekhaya eThekwini. Laqala udaba angazi noma udidwe impilo yaseThekwini noma kukanjani kodwa uqalile esengasangikhombisi lethando loluya lasekuqaleni ekuze kwadala ukuthi abuye edakiwe sithi mesixabana angitshela ukuthi asangifuni. Ekunyukeleni kwakho wagcina seletha amantombazane endlini. Ekuletheni kwakhe amantombazane ngiqale ngangakunaka uma engena ngiyezwa ungena nomuntu kodwa manje ngithuswa umsindo oba kuleli igumbi elinye levakashi. Umsindo kanjani? Umsindo ukuthi abantu bayalala. Ngitheme ngithi ngiyahamba ngiyobheka ngelinye ilanga ngafica nje kubhizi. Ekubuzeni kwami kwabe sengifaka uparafini emlilweni. Inkinga yami kodwa ngiyamthanda. Nginalo ikhaya engizothi ngiphindela kulona ngiyakulona ngoba ngiyamthanda. Anginabo futhi abazali, anginazi izihlobo njoba nginaye yena Themba lami bese ngithi nginalo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele eMakhaya TV bafethu nodadewethu. Kuyintokozo ngaso sonke isikhathi ukuthi ngibuye ngizohlala nani. Bafethu ngicela niqhubeke ni-subscribe, ni-like, ni-share. Siyakhula somndeni waseMakhaya TV. Ngicela niqhubeke futhi nijoin EasyBet nisebenzise i-promo code yala ekhaya ethi STHE50. Ngalokho nizobe senzuza izinzuzo eziningi ezitholakala kwa-EasyBet bafethu. Ngicathi sengiyibhale kaningi ngiyazazi kodwa ngokwenza njalo maniqhubeka nijoin EasyBet noma nibheja nisebenzise EasyBet kulabo sebenama account. EasyBet uzoqhubeka nathi ekwazi ukuthi esixhase ngokuncane siyiMakhaya TV. Kwesinye isikhathi bafethu kunokwenza ukuthi fanele sihambe siye ebantwini kodwa sinayo imali yokugibela kodwa EasyBet uyakwazi ukuthi efake imali kapetrol. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi uthola ukuthi umuntu ufanele simgibeze ngo300 ngo400 kuze kwazi ukuthi efike la eThekwini ngenxa yokuthi mhlawumbe ishedule isuke iP10 uyakwazi ukuthi EasyBet esinikele leyo mali. Ngakho EasyBet manithanda iMakhaya TV no EasyBet bafethu umndeni wala eMakhaya TV kodwa angeke ngande kakhulu sisi wami. Yebo sawubona. Unjani? Kuyaphileka lokho ngingatheni? Ngiphatheka kabi ukuthi kuyaphileka lokho ngingatheni ngoba umongo wami wempilo uthi empilweni mawakwazi ukuvuka ukuthi ngiyaphila is a first strength. Usuke usuyinqobile impi eyodwa ngoku-accept ukuthi uyaphila. Usuke unethemba lokuthi konke okwenzakalayo kuzodlula. Selapho ukuthi okwenzakalayo kuzodlula kwenze njani? But lude udaba lami lude and luvusela umunyu. Nginomyeni ngisumyeni ngoba usangilobola wakhipha inkomo ekhaya. Into yethu nje iqale kahle yayinhle nje kusukela ekuqaleni sathola umntwana ingakaveli ekhaya. Ngokuhamba hamba ke wavela ekhaya. Mina bengihlalela nomzali wami nje ekuyena yedwa nje. Wadlula ke naye emhlabeni. Ekudluleni kwakhe umzali wami siqhubeke nje impilo emnandi. Indaba ishintshe nje sesisuka emakhaya lapho ehlala khona sesiza eThekwini. Laqala udaba angazi noma udidwe impilo yaseThekwini noma kukanjani kodwa uqalile esengasangikhombisi lethando loluya lasekuqaleni esengasanginikezi le nhlonipho le yasekuqaleni ekuze kwadala ukuthi abuye edakiwe sithi mesixabana angitshela ukuthi asangifuni. Ekungitsheleni wami ukuthi akasangifuni ngoba phela mina ngisamthanda. Ngayitshela ukuthi wenziwa lokho akuphuzayo. Saqhubeka kwanyukela. Ekunyukeleni kwakho wagcina seletha amantombazane endlini. Ekuletheni kwakhe amantombazane ngiqale ngangakunaka
uma engena ngiyeza ukuthi ungena nomuntu, kodwa manje ngithuswa umsindo oba kuleli gumbi elinye ley'vakashi. Umsindo kanjani? Umsindo ukuthi abantu bayalala. Manje ngithuka ngoba phela ngikhona mina la endlini, akezi kumina. Ngitheme ngithi ngiyahamba ngiyobheka ngelinye ilanga, ngafica nje kubhizi. Ekubuzeni kwami kwabe sengifaka upharafini emlilweni, angithethise, angitshela ukuthi asangifuni phambi kwentombi yakhe. Ngibekezele ngoba phela ngiyamthanda, ngitshela ukuthi ingqondo isazobuya, kodwa ngiyabona ukuthi hayi akukho okunye osazobuya la. Inkinga yami kodwa ngiyamthanda, and anginalo ikhaya engizothi ngiphindela kulona ngiyakulona ngoba ngiyamthanda. Anginabo futhi abazali, anginazi izihlobo njengoba nginaye yena themba lami bese ngithi nginalo. So into engiphatha kabuhlungu leyo njengoba ngithi ngiyaphila ngibe ngingaphili. Lo mkhuba wakhe ukuthi eze namantombazane uwenza nini, and uwenza njalo mhlawumbe uwenza phakathi neviki noma uwenza mayidakiwe kuphela? I-weekend ne-weekend ubuya nentombi entsha. Ayithola utshwaleni? Ayithola etshwaleni. Kodwa-ke nje kunale athi mefika naye ifika ngithuka ibhadi, ngoba uthi mefika nawo afika watshela ukuthi ngudade wabo. Mina nje sengiyifenisha la endlini ngoba nami angisebenzi. Yinto engenza ukuthi ngize ngifike la, mhlambe ngizolithola nosizo. Mayiphila during the week engaphuzile engafikanga nantombazane kuba njani endlini? Mhlambe niyakhuluma mombuza ngalezi zinto uthini yena masesopa? Uma esopa yena uyangitshela ukuthi akasangifuni. Ingane futhi uyayondla kahle. Ekuyondleni kahle futhi ingane uyakuthenga nokudla. Yena nje phela ungitshela into ukuthi akasangifuni. Iyona into engiphatha kabi ngoba mina mengithi ngiyaphuma kufanele ngiphume nengane yami. Njengoba ngiphuma nengane yami sokondliwe ubanje bangasebenzi. Kanti njengoba ngihleli la ngihlalela ukuthi vede sengihlalela niplate le shelter nokuthi ngiyamthanda noma yena engasangithandi. Nginale belief yokuthi isazobuya ingqondo, akhumbule ukuthi ngumama wengane yakhe, ngumuntu amkhiphela inkomo. Ukuthi lento ngiyibuka ngeindlela eziningi siswami. Uyakuveza ukuthi mhlawumbe kungenzeka ufike wadideka la eThekwini or sekhona umuntu amthandayo, but ubukeka kuumuntu oza nabantu abaningi abahlukene. Before nisesemakhaya ungakahlali naye full time nithase right, manixabana kwakuye kube njani ukuxabana kwenu? Kwakuba ukuxabana nisheshe nixazulule or wayekhombisa amasayini ukuthi akabhodli? Ekuxabaneni kwethu kwakusheshe kulunge ngoba wayenako ukuthi mesade sixabene angitotose, angithengele izinto ezimnandi, nami ngisheshe ngibhodle ngoba phela uthando lunezindlela zonke zokuthi likhohle kubo okwenzakalayo, lijabulele lokho okuhle okwenzakalayo. Kodwa nje ngangaze ngibone okubi, ngangaze ngikubone ekusolisayo kunalokho ngangibona uthando oluchichimayo oluphuphumayo. Waqala ngisho nabangani into abengenayo yilapho eshitshe khona. Manje angazi ngenze njani, ngiyalidinga usizo. Wena mhlambe kwakungekho la osake wamona khona, mhlambe usevuse iqhubu lakudala, mhlambe wamchithela nawe? Cha, ungithole ngivede ngiyintombazane eziphethe kahle. Wangithola kwaba umuntu nje kwami ukuqala. Njengoba ngisho ngithi uthando lami ngaye angiboni ukuthi liyophela.
Okay. Ngokwe-experience nanokubona kwezinto zenzeka empilweni, ngizokubuza lo mbuzo lo. Akekho mhlawumbe umuntu wesifazane ensayinambanga naye to the point uthi uyabona ukuthi kahle kahle indoda ngiyibanga nalo. Empeleni akekho. Angazi mhlambe wayengifihlela kodwa akekho nje aseke ngambanga naye. Kunalokho ilento ayiqala la eThekwini. Futhi ekuqaleni kwakhe ngabe ngiyeza ukuthi umuntu oyedwa engazi ukuthi lo huye. Manje ngibona inhlobo ezihlukile. Uyufile kanjani mase fika namanye amantombazane elala nawe endlini ukhona? Good. Kuba buhlungu khona. Kuba buhlungu. And enye into engibuye ngicabangela ingane yami. Noma ngithi ingane yethu. Ngoba phela njengoba ikhula nayo iyabuka into enziwe ubaba wayo. Mfana. Yebo. Isina nga? Ina 7 years. Sihlaniphile. Manje naye ikingibuza ithi obani laba bafika nobaba. Ngingazi ngizophendula ngithini. Ngoba angikwazi ukuthi auntie. Angikwazi futhi ukuthi ngithi abangani bababa. Ngigcine ngingabe ngisazi enganeni ukuthi ngizoyiphebeza ngithini. Okubangela ukuthi ngivedane ngibhoko ulaka. Ngiyithethise. Nalokho kuyangihlupha emoyeni ngoba ingane yami izongigcina isingibona njengomuntu onolaka. Manje angazi ngempela angazi. Mhlambe lo muntu mase athathwa ayise kwi-therapy mhlambe ngaba usizo angazi ngoba ngathi ingqondo zakhe akuzona lezi engizaziyo. Udlama nala akakushayi. Ngabe ngiqamba amanga. Ugcina nje ngoverbal. Kodwa wena usafisa ukuthi nibe right nilungise. Kakhulu. Ngoba phela omunye umuntu obukayo ngathi awuthatha ingane uhambe. Angikwazi ukuthatha ingane njengoba bengishilo. Angisebenzi. Anginalo ikhaya. Uyena themba lami, yena umuntu ebese ngithembele kuye. Okay. Ngoba naye azange afune ukuthi ngisebenze kwasekuqaleni. Okay. Manje mangathi uyasebenza ungamshiya? Mangikwazi ukuyimela kodwa inhliziyo yami izobisele kuye. Ngoba mina into engiyifunayo ukuthi ngikwazi ukuyimela. Manje engithi ngiyakuzama. Akuvedane ngabi ngalendlela engifuna ngayo. Uthola ukuthi ngeke ngisakwazi ukuthi ngiyimele ngalelo tohe engililenzayo. Manje naye ngiyamthanda. Ngiyamthanda futhi kakhulu. Noma ezenza lezi zinto zakhe nginethemba. Abanye abantu uNkulunkulu wabadala wababusisa ngabantu ababathandayo. Abanye abantu ababatholi abantu ababathandayo kodwa abanye bayabathola bese bedlala ngabo. Thina sesami singakhuluma naye mfowethu. Mhlambe makwenzeka singamnxenxa naye efike la noma singajwayele ukuthi sicela abantu beze kuyisho kodwa yena singamcela eze la mhlambe sizwe before sisolve ukuthi yena yini inkinga yakhe. Kungani all of the sudden decide ukuthi akujikela. Angazi noma wena ungakuthanda lokho. Ngingajabula kakhulu. Ngoba ngingathanda ukuqagula nokusuka nje ngijaje umuntu without knowing ukuthi wayenza whatever ekuthiwa uyayenza. Ngoba mhlawumbe kukhulu singakuthola mangathiwa sikhuluma naye. Kodwa ngiyabazi osisi bethu nobhuti bethu emakhaya khona osebuzile ukuthi kodwa sisi awusamfaki noma ubheka mina ngedwa nje. Awukazi ukucabanga lokho. Butami angikholelwa kulezi zinto zokufakana imithi. Ngoba mina into engakhuliswa ngayo ukuthi umuntu ufanele ukuthande ngalolu thando lwempela lolu thando le-nature. Manje mase ngimfaka lezi taputaphe engizobe ngimfaka zona
Uma esengilandelele seyisinama kumina ngizothanda yini? Ngoba ngizoye mhlambe njengoba ngithi angisebenzi ngithola umsebenzi. Uzobe sengilandelela lapha emsebenzini. Awuyeko wakhe. Kodwa ngeke nje, ngeke ngikwazi. Mana yena akakwenzanga lokho kuwe Mobheka. Because mina ngokubona kwami ngathi une confident ukuthi vele ngeke umshiye. Hey, angazi lapha angazi ngoba ngiyena nanomuntu ohamba lezi zinto zesizulu. Ngibuyele ekhaya angazi kodwa ngicathi umfowethu unenkinga mina ngokwami. Angazi noma bamloyile or inkinga yakhe kuphi ngoba ngibhilivele ukuthi kube ngempela kasamfuni usisi. Mhlawumbe ubengashiya yena ayohlala kwenye indawo abashiye nengane noma ubengabaxosha straight ethi abahambe ebakhiphe nje ngodliwe. Kodwa for the fact ukuthi umfowethu usakwazi ukuthi athenge ukudla, usakwazi ukuthi ingane inakekele, kuyakhombisa ukuthi umfowethu ubuntu nenhliziyo enhle ikhona iyaphila ngaphakathi kuye. Osekuseleke leli demon elimngenile esingalazi ukuthi yini, esingalazi ukuthi thini, kodwa siyafisa ukuthi mhlawumbe ukuthi makuphela ama-Easter noma ukuphela kwenyanga simthole sihambe nathi siye khona makufanele siye khona ngoba usisi bese sitshelile ukuthi umfowethu usebenzaphi. Simnxenxe sikhulume naye simbuze ukuthi kwenze njani ngoba lento ayenzayo kuyithorture, kukuhlukumeza kodwa akwenza indirect angakwenzi physical kodwa khona kukuhlukumeza ikakhulukazi ingane na7. Sorry. Ingane na7 mayizobona ubaba wayo ebuye elale nabantu abahlukene. Ngicathi kunzima kakhulu lokho sisona. Kunzima kakhulu ngoba into esengiyisabela ukuthi ingane yami izothi mayikhula yazi ukuthi uma umuntu wesilisa kufanele ushintsha abantu besifazane. Iyona nje into engiyisabela kakhulu ngoba ubaba wayo ngendlela emthanda ngakhona yonke into eyibonayo yenziwa ubaba wayo uma ngibuka ngazi sibona i-right. Manje mayikhula ibona yonke lento njengoba eyiqale isencane lengane le izokhula nayo ihlele emqondweni wayo ukuthi uma umuntu wesilisa kufanele ube nabangani besifazane abaningi. Hey, buye emakhaya ngazi ngididekile kodwa ngicathi isixazululo sokuqala ukudibana naye ubhuti. Sizwe kuye into esizothembisa yona nje siswami njengamanje akukho kuningi ngokuthembisa. Kepha mhlawumbe bakhona abantu emakhaya bengangenelela abafuna ukumsiza usisi ngendlela abangafuni ukumsiza ngayo. Inombolo la ekhaya ithi 063 255 4738. Uzothola mina moko wakhuluma nomunye umuntu akusiyo inamba la ekhaya lezo, uzothola ama scammer nje ekuscam ngendlela akuscammer ngayo. Ithi 063 255 4738. Siyabonga.